ubhuti wami abanale into leyo ukuthi yabo. Manje baby ke ngoba namhlanje iValentine wena wafika uhamba ulenga nje. Awuphethe next uphethe umbrella kuphela. Hayi kanti ukhulileka mabhebe. Ngishaya chicken lapha ekhaya ngifike ngikubambe kanje ngayo. Khona ujuice weOros inkinga ukuthi angi-afford ubhe yabo le nto. Ngisho nje. Khulileka wona sithando sami. Mana yazi baby khona into engixakayo these days. Yini? Unobhuti face and angiboni ukuthi ngangamukela. Baby wena waye unendaba ukuthi ubhuti wami uyakwamukela or wenzani? Angani mina ngithanda wena. Ngona lokho kubalekile ukuthi ubhuti wami uyakufuna noma akakufuni angendawo. Hayi phela baby mina ubhuti wakho ngithanda ukumsaba kancane yabo. Hayi baby khuleka ungamsabi ngizomthambisa nje. Anganami ngiyakwazi ukumtshela ukuthi wena uma usekhaya ngibamba ifuba. Alright ke mana ake ngazevele phela yazini ubamba la iumbrella. Baby ukhumbula ukuthi mabe sengifika lapha ngifike uready. Uthenge nama condom baby because like ngifuna isihlalo. Sebenzisa itrust yabo. Alright baby hamba ke ngazevele ubhuti wakho. Hakunyana kissnyana. Ubhuti wakho baby. Hayi hamba senze fast. Hamba. Thanda. Wala hivi. Wewe wapi? Unjani? Unjani? Angiphili ke sisi wami. Yini lamanyalo wayenza la ekhaya? Ngapha amanyalo? Ubani oqeda ukukhapha manje la? Wena ungenapi? Sinayo your business. Nawe nake indaba zakhe iValentine namhlanje ubhizi uhlela unantomba una next. Ungenapi mina kwiValentine? Angazi ukuthi ungenapi yekela thina ke si happy esijolayo sibe happy. And it's not like lo muntu ungijikelele la egate and stuff. Mangabe usumfazi ke sisi wami. Mara hayi la emzini kamama. Angitshela. Angingange ngobhuti wakho mina ubuye ukhumbule wena. Anya ngizokhuluma nawe ngiziphinda phinde. Mara like akusifu. Ngena. Ngisa. I chase my dreams ufuna ukwenza ngeke ningimele ufuna ukwenza ngiyakutshela usoyisolo ufuna ukwenza enhleka ngibona ufuna ukwenza yimi inkosi ufuna ukwenza ufuna ukwenza wangihlela umono ufuna ukwenza wangibukela phansi ufuna ukwenza I chase my dreams ufuna ukwenza ngeke ningimele ufuna ukwenza ngiyakutshela usoyisolo ufuna ukwenza enhleka ngibona ufuna ukwenza Tela ingane mina. Umama wathi ngisale la ekhaya. Ngigadele umuzi wakhe. Hayi lento yenzeka la ekhaya. And I won't blame me if you hating on me. I know for you it ain't easy with you for me guazi. If you listen, I can tell you something. It's that S Villa I'm representing. It's from them niggas up a booyah dusty. With the type of music that take bigger sentence. Talking about the thing it went to build this something. Nigga, you can do it. So what do I say? Ngiyaphila masiphuma la kancane Usofuna manje singangizanga yini manje no ngiyabuza wasuyenza kahle angisi kanjani yazi ngikhumbule kanjani nikade yagcina ukubona ngihambe ngikhuluma nawe nje mina ngenzakalani wayi sicela nje ungiphe nje ithuba nje isibalani ukhulume nami kanje ngikanjani uyabona ukuthi njalo uzokhuluma nami kanje ngibiko sebenza nje mina ngenzeni mina ngasebenza Manganungangizi kanjani. Uyangibona ngigqoke kanjani? Ubuka manje uyazilimaza uzangapha ungabaliwe uzangapha. Ubale. Yazi ukugcina kwami ukubona sasi happy mina nawe yazi. Sasi happy. Yeah. Awu. Bese ungangizi kanjani yazi. Eniyazi nawe ukuthi uhappy. Umatheka phela ngikubona. Yabo umatheka yabo. Awubheka hawo. Ubuhappy kanjani? Angithi sizokubona nini futhi? Ngabela ushintshe nje. Hayi buka lana ngibuye emsebenzini ngibona nje kanje. Ngekade ngisebenza khona. Yabo. Okay, ngizobona wena. Kambe yabo. Bona re gopela modimo hore
Ramasede o bua rutlwa re dula re kgoma mose re kgopela thuso Ramasede o bua rutlwa ke kgopela ska ntshwara-tshwara wa nkutlwa ke kgopela ska ntshwara-tshwara Sawona sithando sami. Mabhebi unjani? Ngiyaphila wena njani baby? Hayi. Kahle ngikho right. Usukwenzaleni manje izolo? Oh, baby izolo. Oh, azini izinto ezenzeka izolo ziningi. So baby ngithe mangifika lapha endlini yabo. Ngafica ubhuti wami wathi ish kumele siye mall yabo. Siyothenga izinto zasendlini. So saphuthumela emall bengithi ngizofika vele isikhathi sokuthi sihlangane singakashaya. Gerela bangoba Pulariana shapa mangogosani Shapa mangogosani Pulariana shapa Wazofika le ntokazi. Ekade ngilindile. Unjani kodwa? Uyazi sengibizile indaba. Ndaba ze? Indaba zothanda. Nje uyazi ngikhala kanjani nawe? Angifuni ukuyala ne. Khona ukuthanda ngiyakuthanda. Kodwa nje basingaba abangani. Kanjani manje mina ngifuna ubuwani. Ngiyakhona basingaba abangani. Phela. Yethu. Uthanda kanje. Sofuna sibe abangani manje? Yeah, elele lapho. Because ngiyabona usongilandelela yo. Hayi kodwa vele ngiyesiposa uthando yabo uthando mali ngekho njengoba usho nayo ukuthi lukhona alukho. Okay alukho yabo manje angivele sifosa uthando vele ngekho yabo asivele sicike kanjalo yabo ekunganini. Yeah, hayi ngiyabonga yabo nami ngifuna ukumoshela isikhathi ngithola manje awu yabo ngani kamngani i-friends ngani ngani ngiyakubona hayi sizobona nami ngani ayizwa Nkamba ka gerela bangoba Pulariana shapa mangogosani Shapa mangogosani Pulariana shapa mangogosani Nkamba ka gerela bangoba Pulariana shapa mangogosani Namo le sata le jena le joang Sepa modi motla fua le joan Sati la chabala di gelo swan Banze ba iputsa ke tla fela kae ke phelela mmino ke robal ba utla ka bima le jale basal lero le teka setsukutsana hlala di kyoto majale kae thabentse kgolo ntata di kopane bana ba msheshe a thulu kae ga ba ka myetle le khaule ke Awusho. Angizwakali mina ne. Uyazwakala. Pho ingani ungayenza into engithe uyenza? Futhi kanti kumele ngenzeni? Mina wenzeni? Wena Nomsa awaqala awusomfazi wena la. Angishongo nami ukuthi ungumfazi. Lalela ka anyeke uzoletha abafana baloko bakukhapha bakushiya noma kanjani la ekhaya. Corrections umfana. Asiyakugelela ntombazana. Ngilokugela kwakho uzokushayisa ngami. Kahle wena vele yini inkinga yakho? Inkinga yami into ukuthi uletha abafana la ejardini. Uke wangena lo mfana la ejardini. Akuselayo ufunani la ngaphandle? Ufunani ngaphandle? Lo muntu lo Hey, yewani. Ngizokhuluma nawe kaningi. Already usufuna ibhandi? Sis. Angisukela amopheka. Hamba pheka. Thole umfazi. Not your wife. Yo, what's up, everybody? This is your boy Vex Wadamusotho. Let's stand together against GBV. Every voice matters and every story counts. Together we can. Let's bring change in our country. Women for change.
uthando lwakho angwanelisi uloku uyangigawanyisa nemihla kanti imihla nemihla ingixabanisa kodwa ungathatha lelo thando kodwa ungathatha lelo thando kodwa ungathatha lelo thando kodwa ungathatha lelo thando